Omunye umuntu la mamnikathi uzothi yini pho esuke senza ukuthi uma ngihambile ngayo uthwasa ngigcine mina sengenza nemisebenzi yale ekhaya, mhlawumbe ngishanele igceke. Ngoba kubalekile ukuthi abantu sibafundise, ngoba kukhona into engiyithandayo ngogobela. Ogobela bathi zingane zale ekhaya. Yes. Angazi noma angathi kodwa sengiziphendula mina umbuzo. Yes. Uyakubona? Uyawuphendula kodwa nempendulo enye ngisazoyi-eda. Njengoba kuthiwa nje zingane zale ekhaya, lokho sekusho kuni. Kodwa ke ngicele kuwena ukuthi umuntu ofana naloyo nozibuza ukuthi umuntu ohambe waya kothwasa yini esenza ukuthi pho manje useyasebenza lekhaya, baze bakukhulume kabuhlungu bathi angeke mina ngoba isigqila sakomunye umuzi. Yes. Ngike ngachacisa ekuqaleni bhuti ukuthi izigodlo negodla zifana. Ngiyalithanda lele lokuthi izingane zala ekhaya. Kunjalo. Izingane zakho ke uyaye ube nemithetho ekhaya oyibekayo. Kunjalo. Excuse me. Kunento ethi uma uyingane ekhaya akusho ukuthi uyisigqila, kodwa ingane usuke uyifundisa ukuthi naye mayisikhulile ayazi ukuthi izoziphatha kanjani. Manje if uzoba nengane eze ngokuthwasa kodwa ehlalayo nje, awulihluphi idlozi layo. Ikahle kahle lento kufanele ivuke kuye umuntu azifundise. Lento ngizoyithatha ngibuyisele kuleli nto kulento eyenzeka kuthina abantu besifazane mesingena esigabeni sokuthomba. Kuya ngikhumbula hluma wethu ungahlali phansi, zijwayeze khona uzodlula kahle. Ngalesikhathi usentwaseni usuke ufana nomuntu ozozijwayeza ukudlula kahle ethongweni ukuze nasedlozini lakho yonke into yakhe isheshe itatazele. So ngalesikhathi uzoba ubhoco nento zakho zizohlala phansi. Ngeke ukuthi uhambile uye endaweni ethile kukhona okuthile oyokwenza, uhambe kancane. Uhambe kancane uyalihlupha idlozi, uyakhwishizela. Kufana nalento yokuthi isikhathi esiningi ke kufuna futhi ukuthi usheshele ukuze ungazitholi umuntu ogxile endaweni eyodwa uyozulalele nendaba zala ekhaya. Ungazitholi ukuthi wena nje mawenza into usuzoyenza usuku lo khwishizela, ukwenzela ukuthi lento ekuwe ayihlupheke. Iba nento ekhanda lakho ukuthi okay mengiqeda ukuthi ngizokwenza ukuthi mengiqeda ukuthi akungaze kube ukuthi ingoba kuwumgomo. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthini izinto amavasha bahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfo kaMbanje insizwa zimbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona iyasuke yahlala impungu zihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isisakithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga. Isintu sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.